Sanibonani, namhlanje sobe sifunda indaba eqhamuka kule ncwadi le. Le ndaba ingentombazane ethanda ukubuza imibuzo eminingi engama-24. Asingene endabeni yethu ke. Kwasuka-sukela kwesinye sesifunda ezingu-9 zaseNingizimu Afrika elokishini elithize kwakuhlala intombazanyana egama layo nguMathelane. Ubani? uMathelane. Can you say that with me? Mathelane. Yayihlala ibuza imibuzo. Kungani? Kanjani? Kuphi? Ini? Nini? Ubani? uMathelane wayebuza kumama wakhe imibuzo, kumfowabo, kubangani bakhe, kuthisha wakhe, komakhelwane bakhe, ebantwini basesontweni, nakuye imbala. Wayenemibuzo boMathelane. Asizwe ukuthi kwenzekalani. Lapho umngani wakhe omkhulu efuna ukuxoxela uMathelane ngokuvakashela kwakhe esigqiwini, uMathelane wayembuza, ingabe izinyoni zinazo yini izindlebe? Nokuthi kungani intamo yendlulamithi iyinde kangaka? Lapho uthisha wakhe emcela ukuthi asho amagama ezitho zomzimba ezehlukile, uMathelane wayembuza, kungani nginesithunzi? Futhi kungani nginamehlo amabili uma ngibona into eyodwa ngesikhathi? Futhi uMathelane wayengasabi ukubuza imibuzo enzima. Lapho umakhelwane wakhe uMamlirato efika ekhaya evela emsebenzini, uMathelane wayembuza, kungani uZaza kufanele ahlale eshanyela ibala, awashe nezitsha, abe uTshepo yena engenzi lutho? Lapho uthisha wakhe kaSonto Skole ethi kufanele bathande abanye abantu njengoba bezithanda, uMathelane wayembuza, kufanele sithande nalabo bantu abenza izinto ezimbi? Wonke umuntu wayesekhathele imibuzo kaMathelane, kangokuthi babengasafuni ukuyiphendula. Ngezinye izikhathi kwakuba sengathi ubuza imibuzo engu-21 ngesikhathi esisodwa. Babesho kanjalo bebodwa bexakekile. Lokhu kwamkhathaza kakhulu uMathelane. Kwakufanele afunde kanjani uma kungekho ofuna ukuphendula imibuzo yakhe? Kodwa ngenhlanhla uMathelane wayengalona uhlobo lwentombazane eyayidela kalula. Wathatha isinqumo sokuthi uzofunda ukuze athole zonke izimpendulo azifunayo. Ngakho-ke uMathelane waqala ukufunda zonke izincwadi awayezithola. Wayefunda ekhaya, esikoleni, emtopheni wezincwadi, futhi ngesinye isikhathi wayefunda ehlezi esichogweni segatsha lomuthi omkhulu owawuseduze nenkundla yesokha. Lapho ezinye izingane zimgcona ngoba ethanda ukufunda izincwadi kakhulu, uMathelane yena waqhubeka nokufunda. Azi yena ukuthi ukufunda kuyisinyathelo sokuqala esizomfikisa emaphusheni akhe. Kungekudala naye uMathelane waqala ukubhala izindaba zakhe. Wabhala izindaba ngolwimi lwakhe ngezinto ezazibalulekile kuyena, izindaba ngelokishi lakhe kanye nabantu bakubo. Waqala ukufundela umama wakhe nomfowabo izindaba. Wase efundela abangani bakhe izindaba zakhe, uthisha wakhe, omakhelwane bakhe, abantu basesikoleni kanye naye imbala wayezifundela. Ngemuva kwesikhashana nje, abantu abaningi babefuna ukuzwa izindaba zikaMathelane.
ngangokuthi wayengasakwazi ukubafundela bonke. Ngakho-ke uMathelane wathatha isinqumo sokwenza amakhophi ezindaba zakhe ukuze wonke umuntu azifundele. Wonke umuntu wakujabulela kakhulu lokhu. Base bemukhokhela uMathelane lokhu abekwazi ukukhokha. Wayisebenzisa leyo mali ukusabalaza izindaba eziningi. uMathelane wayejabula ngokuthi wonke umuntu elokishini wayesefunda, nanokuthi bonke babenemibuzo ababeyibuza. uMathelane wawuhlanganisa umphakathi wethu ngemibuzo kanye namandla amagama. Base bethi kusukela manje sizombiza ngentombazanyana enemibuzo engu-21. Lokhu kwamjabulisa kakhulu uMathelane. Osicos, yaphela. Sanmanani, I'm going to be reviewing this book. It is in IsiZulu, but I believe that it's a translation. The original language is in English. And this book is about a girl who has 21 questions. And I think I love this book because it reminded me so much about my younger self. I always had questions. I always ask, why is that so? Or how do I do that? Or why is that like that? Or where can I find this? Or how is that like that? You know what I mean? So I had those kind of questions, especially the question why. So there's this page right in the book, and these questions are kungani, which means why, kuphi, which means where, kanjani means how, ini means what, nini means when, ubani means who. So this young girl named Mathelane had all these wonderful questions, and she asked very interesting questions. One of the questions she asked is, why do I have a shadow though? You know? And she asked questions like, why is a giraffe's neck so long? And one of my favorite parts in the book though is when her Sunday school teacher tells them, hey look, you have to love everyone as you love yourself. And uMathelane turns back and she's like, wait, do we have to love even those people that do bad things? And I think I love that question because it reminded me once again of my younger self. Now to ask questions. Really interesting questions now that I think about it. But I think I love what Boitumelo did with this book. I think it's brilliant. And then it ends off with Mathelane writing her own stories, and the whole neighborhood gets in on it, and they want to read it, and they have questions when previously they were like, girl, you asking too many questions though. We don't want to answer none of your questions. So I absolutely loved reading this book. And I think it's a beautiful book for any little one out there. I would say early years of primary school. So grade 1, grade 2, grade 3 even. I think they're very inquisitive. I think they always have questions. And I think this book kind of encourages that ability to ask questions, that neck for questions, that need for questions and asking questions and answers. And I think this book gives kids the freedom to ask questions. So parents, I hope that you allow your kids to flourish in asking questions. And if you don't know, it's okay to say you don't know an answer, but just dream with them and explore with them. Ask them what they think the answer for that question is. Let them imagine, let them be inquisitive, let them be critical, let them have a neck for using their brain. Don't prevent that, don't hinder that, don't discourage that, and don't let them feel
low and down and being too much because they're asking questions. Allow them to dream. Okay, cool. That's all for me. Bye.